Amanga wathi iyamfanela lento, iyabonakala lento, amapijama uNkulunkulu wami. Kodwa badlalelana ngoShava lapha, badlalelana ngoShava shembe, uNkulunkulu esinomhlaba. Njengoba elenga kulento nje, yabona, ufaka ikhethini esikibha lesi, akasibole kuhle ngomhlaba, ngoba mhlawumbe yena singahlala kahle kuye shembe. Yabona, kudlalwa ngayo ke lensizwa, uNkulunkulu wami bakithi mana. Kodwa yena ingqondo yakhe mayisebenza ukukholwa. Hey, naka emakhaya sithola idayimani, ngingasazi ukuthi solidayisa kanjani. Uma mhlawumbe unganawo lulwazi lokuthi singalidayisa kanjani, sacela ungisize. Akulona idayimani, amagwadla lawa, amatshe lawa, amagwadla nje, akulona nje idayimani nhlobo, akilo nje nhlobo. Bani niyogezisela ngalamatshe lawa, akulona idayimani. Ubani othe idayimani lelo? Bani likhohlisile? Akulona idayimani lelikhohlwa. Hawu, nasi ngihlola, ikuphi le ndawo? Ayikho indawo enedayimani la nje KwaZulu Natal. Imine nje enedayimani ayikho nenhlobo, nendawo nje engasibe nedayimani la ayikho.